Uyabona ngingabonana nentombi manje sihambe siyothenga lapho ngithengele ibhakede lepizza. Sorry hayibo. Ibhakede. Hey nalezi zinto angizazi nami ayike. Mara ngihle yong. Hayi ngakhiwe. Amantombazana akakhali mana lawo. Abantwana bambahle. Hayi ngimuhle yong. Hayi umama maveza amasimba. Hey hayi. Ngihle lapha endlini yami mani ngizibheka mani. Yeah, ngimuhle yong. Mama, bayeza babantu abayana benthe kuwe bana bazazona ntiki bazazona bethu uyeza la makhulu fonile wathi ba uyeza ngongoku lungisa sizolwa. Right. Right. Jani mama uthi right kodwa kufuneka ezolwa. Ezolwa. Ewe. Nawe kaloku ngumakhulu wami nemo silandaniswe nomakhulu wakhe. Right kaloku. Jani ba right? Ngambona kaloku uzambetha. Ngambona uzambetha manje. Hayi mama njani uphale kodwa ndizawubethwa ntombi. Hayi amandla ndiyawubona uzandibethana. Anamandla kaloku namakhulu nalamandla. Alamandla. Hayi ndiyadlala. Amandla ukhulumele nje. Ndiyadlala qho. This is both sad and hilarious at the Hayi same ntombazana time. yeke. Okay, masikhuluma ngicela nimene ukuphuza ubhiye. Njenga manje kufanele ngabe uyahlonipha uma wakho lo, kufanele ngabe uyamhlonipha, sikwazi ukuthi akasimele kancane umama yini umama kwenzakaleni ku Friday impela Noma kwababaza kamawala wena Ithi lo mama yakhona. ngesikhathi wrong. Zod. Going on, looks like a red card has been issued to Ikwala. Hayibo. Ubhuto wamchamadota. Yini tyana ndala. Hayibo ngodliwa. Ngodliwa. Lo sando yalwa. Seyinikwa i-red card. No, bhuto wamcha. No. No, bhuto wamcha wenzeni ubhuto wamcha ngo. Yini brigade. Yini mkhulwa wa. Hey. Ndiyaqala uyibona ke lento ke ngoku ungayibona only in Queenstown. Ikrwala linikwe i-red card. I guess it's possible interference from the sidelines. So the ref had to make a call for Ruputomcha. Azamahle. Buka nje made kanjani azamahle lamalepadi. Ayibona umusubhede kuona amalepadi lawo. Kanti yini amathayika. Oh, iwona amathayika lawo. Ubonini. Hoyi. Buka yindi kanjani lena. Buka wey. Buka leyana buk. Iyaphuza. Yazi yayinde. Phuza amanzi. Hey ave mahle. Hawu, ayibo. Hey. Ayicha thusayo kodwa nawo lamathayika. Matayika. Stop sign nalethi. Asi stop sign. Asi stop sign. Hayi, makatho wabona. Yintwana nje uyifunayo? Vegeta in real time. Ekuthini danki machobela danki maphalala 944 ekuthini Soweto Jameson I uzinga ibhayisikile kakhulu No shade. go Hayi personal. Hey.
Yeah, kamncane. Yeah, this is personal. So uyatsiba kodwa igate ivulekile. I think that's personal. Ma zipi partner, zipi backup. From 0 to hero. Boy, let's vibe. The order overseas. It's charged. True. It's charged. 3,000. Yo, so tired, bro. How much do you have on you, gang? Boy, I have like a 3. Yo, boy, let me also search myself. Yo. Oh, nah. Cook. Nah, let's take a time. Oh, nah, cook, bro. Texting a lot of Prosper awuzinimiselanga ngempilo. Everyday hlangana labangani bakho anitshelani next awufuna ukuyomakhetha. Mina I want men with goals. Hayi nje indoda nje maniphilayo. Mina I want men with goals. Oh. Yeah. Ronaldo. La wasewuzakhetha ukuthi ufuna abani la. Bonke banamagoli. Yeah. Okay ke asike nibhola ke si focus kwinto ezimportant empilweni. Yeah, chips idliwe kodwa ubaba omntana uyamazi na. Wena mjito busy ukhulisa lengqosi ekhanda elikhulu. How sure are you ukuthi uwe ubaba omntana na? Kuloyo mjolo sisi. Kuloyo mjolo phakathi kwawo. Uyoze ubona abomalume bazokokota kini na. Yeah? Ama period last month watholile na. Woo. Hayibo. Usufuna ukusibulala ngebhokisi? Madoda, awu. Siphila nensizwa. Madoda. Vula iwa. Hey, into leniselayo ngapha. Punching my way through. Just a normal day. Baleke mahosi. No, basafuni wena, bafuna equipment yabo. 888 cents. For 245 But you know why I think? It's because the 1 cent and the 2 cents and the 5 cents. Ma'am, I'm pretty sure I can find these things at home. Unali talent? Yeah, bafunani. Ela. Ekudumiso kwemonto. Okwemoto? Yeah. Awudumi. Yeah. Number 7. Mfona. Iyiphi enye kwazi ukudumiso kwayo? Golf.
I called for an MK1. I was wangipha kamnandi baba. Focus. Hey, Chinita Zakiva choose in that. Imagine a graduate saying, "Driver, I want to stop at the next bus stop." Instead of saying, "Driver, can you kindly, without any form of unacceptable hesitation, prestopically apply the technical effective brake in a professional manner that my humble personality can progressively alight in a stable motion to terminate my journey at the next bus stop." Simple. Usne ejwayela wona yini lo ngisendela wona ngaze senda uV1 sifese ngitshela uyapheka kanti futhi awazi uV1 so one futhi mina bese ngizosenda ibe yani bese ngizingavala nje bese ngisho ikamera nje bese ngiyasho ukuthi mfethu ngidedelela uV1 sifethu zongitshengisa bese amabhodi uthi uyapheka ngihlangana naphi mina ejwayela wona Honestly, was I yonke lento le? Can you move then, colleagues? Can you move? Owezintando yenkosi ngokwethembeka akasoze achapiswe ithi ngoba uJehova uyanezezela umsebenzi wakhe. Owezintando yenkosi ngokwethembeka yena akasoze achapiswe ithi ngoba uJehova uyanezezela umsebenzi wakhe. Akawazi amandla omuntu unguJehova yena ophilayo. Akawazi amandla omuntu uJehova yena ophilayo. Oyethileyo uyamupha amandla oqhubeka futhi akavumi ngathi uJehova uyabonelela endleleni yena akavumi na uyabonelela uJehova yena ophilayo. Akawazi amandla omuntu uJehova ophilayo. Owezintando yenkosi ngokwethembeka yena akasoze achapiswe ngoba uJehova uyanezezela umsebenzi wakhe. If ndifika kula age ndenza lanto hayi nindiqhwabe ngempama please hayi ndichazwa yila bhrukhwe andandaba ibhrukhwe eleda okanye ibhrukhwe ye-iron. Ngumoya ke ngoku uvuke ngumoya xa usenza yeza ya. I hope you enjoyed today's video bafethu. Until the next one.